siyapheka khona nathi awuphinde usibingelele ngiyazi ukuthi ababukeli emakhaya bayakwazi kodwa khona lo yedwa oqala ukubukela namhlanje bese uyabingelela ababukeli emakhaya bese isichazela ngubani wakabani mhlawumbe uqhamuka maphi nendawo nothi ngokuhlala kodwa kuyiphi inkampani noma kuyiphi department esiqhamuka kuyona. Okay, okhulumayo usizakele wakaXulu umphathi weZamakhosi Skincare Products. All right. Oyiphethe. All right ke awusichazele la ingane yami la ukuthi ke athini ama products akho. Kanjani? Kanjani? Mhlawumbe namaphansi kanye. Mhlawumbe uchaza ukuthi uphethe ini enza nani imalini uphethe ini futhi enye isebenza kanjani thini price yakho lezi zinto njengana lezo ukuze nomukele ekhaya azi ukuthi mhlawumbe izinto eziphethe. Okay, so ke ngizoqala ngensipho yempepho laphayana i-30 rand yona. So insipho yempepho ke yasiza ekuthenini icacisa amaphupho bawuthi umuntu oqasha ebusuku yakusiza futhi ekuthenini awuyibambe bakhombisa ababukela emakhaya ukuthi kanjani iyona le so insipho yempepho kuyiyona ke lena icacisa amaphupho miphinde futhi kusiza ukuthini ukwazi ukuthi ususe into noma ukuthi umuntu onesikhumba esibi yenze isikhumba sakho sibe bushilekezi makuthi mhlawumbe uyaqasha ebusuku futhi yakwazi ukuthi iphinde futhi kusiza nalapho ukwazi ukuthi ulale kahle. All right. Impepho soap yebo. All right, okay. Then bese ke siba ke ne turmeric soap le. So yakusiza ke turmeric soap ukususela induna samabala misenzo nje ukuthi isikhumba sakho sibe sihle kakhulu. All right. And then ke bese price price 40 rand. 40 rand. Okay. And then bese siba ne bulongwe soap. So ubulongwe soap ke bona ke kuyasiza ekuthenini buvule inhlanhla buyakusiza ekuthenini ususe ichitho amathunzi amnyama noma mhlawumbe kade umuntu wesilisa okanye umuntu wesisade uyakwazi ukuthi futhi uphinde futhi ugeze ngakho ekuthini uhlambulule makuthi umuntu emoya yebo 50 rand ke ihlambulula nje imoya ugeze ngayo zonke lezo zinto lezo makuthi mhlawumbe umuntu abantu abadala wazi futhi ukuthi kusondeze nethunga lakho into kanjalo idila nje kakhulu nezinto zemoya. Alright. Bese ke siba ke ne carrot oil. So I carrot oil ke lena ke yasiza kuma stretch marks yasiza futhi ke ukukhuliseni inwele njengoba nizibona nje neza. Oyeka. Zikhula iphothe kanje ukuzala Christmas noma iphothe ngiyaphatha phela kodwa nje ngiyamsebenzisa naye lo inwele. Ekutheni ngizokwazi ukuthi zikhule kahle zingaqhuthuki. Okay. Okunye wena nje health nje is right ukuthi sinempilo lezinwele. Nabufakazi. Okay, ifakazi nafsabona ngekha. Yibo ufakazi be. Isiza futhi ekusasana ama stretch marks muphinde futhi size futhi ukuthi isikhumba sakho sibe sihle so samakiwi zonke lezo zinto lezo uyenze nayo nje futhi yesikhumba yeah u80 rand ke yona. And then ke bese siba ne turmeric body lotion. So yona ke u40 rand. U40 rand iyasiza futhi nayo ekutheni ususa ama stretch marks yenza isikhumba sibe sihle ibala lakho liqame not ukuthi uyacream cha. Kodwa nje ukuthi yes ukuthi nje ube yes ukuthi nje ube muhle. Bese ke futhi iyasiza ukuthi kuvikele isikhumba sakho kulokhu njani ku dry skin ukuthi yabo secrack yonke zonke lezo zinto lezo. And then bese siba ke na 40 rand. Okay. And then ke bese siba nelo turmeric body scrub. So ke iyasiza ke futhi I body scrub ekuthenini unenduna yakusiza unamabala makuthi ushiso cream naye futhi yakusiza ke kususe lezi zinto ezibala eqhumeni ezomile. Yasiza ke nalapho ikiwi ke nayo futhi yasiza kakhulu futhi lapho uya scrub ngoba ukuyiturmeric body scrub awu scrub buso kuphela but uya scrub zonke indawo affected umzimba nasemakhwapheni futhi abona lezi abantu abanamakhwapha amnyama yasiza nalapho so yona ke u100 rand. Alright. Babona emakhaya njengoba nje yoba nizwele ke babona emakhaya sibingelele nawe sanda kusibuka njengamanje ubukela ke Ingwane TV kanti le host yakho hlizina njengamanje uthi